Sanibonani bafowethu, uskipa sengane lo khanda lapho toze ngasiqonda neskipa sengane amadali kuke kanje uskipa sengane esimhlophe esangcola kuyokwenziwa leyo nto leyo bafethu. Ngise SSMP studio la hamba nomfowethu la Sembiso mfo kaMpontshane. Sithi namhlanje sinizwisa ukuthi siyenza kanjani la into masenza izinsimbi la. Awubazwisa Sembiso sizanani namhlanje. Esandleni sami ngiphethe inkunzi malanga ubass guitar la ngizodlala ikiki Sembiso dlala isigini ngidlala ibass mina asika record njengamanje sanizwisa ukuthi sizoyenza into kanjani bese sihambe siyo recorda ke na ibeat asami kukanjalo ke
Sake ngilibingelele nginamukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video ke la e-studio sika Skipper Sengane ngimvakashele sokhuluma ngeproduction yakho ukuthi usebenza kanjani kule production. So ke namhlanje wena okwakho nje uyingenza ukuthi nginibingelele nginamukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video. Igama lami ngumsize aka Inkosi Hot. Mina ngokuqala kule channel qinisekisa ucinzela usubscribe uthola zonke izinto esiposta kuyona le channel. Namhlanje ngise-studio Skipper Sengane Music Production. Bafowethu ngiphethe insizwa la okuyona ke ngomphathi walesi studio ezositshela kabanzi ngalesi studio sayo ukuthi ngabe izinto zihamba kanjani. Mfethu ake sibingele sikwamukele kule show yethu la khona sivakashela khona osomabhizinisi asoye basesebancane. Ngibingelele nabalaleli nababukeli emakhaya. Mfowethu la istudio sakho uyarecorda ngiyengezwe abesha abanye ukuthi kunomaskandi ongasuka phansi ukhipha ama hits la kule studio sakho. Ngiyafisa ukuthi ngithola ukuthi wapha ama genre owarecorda kulesi studio sakho. Empeleni le studio lesi sishaya kakhulu umaskandi. Namanye ngiyenze kakhulukazi mangabe kusuka umuntu anobeat wakhe kuleyo genre lo ngifaka ama vocal kodwa nje empeleni umaskandi la usoqala phansi sesuphethe. Wathini indaba enkulu khuluma ngomaskandi siyazi ngomaskandi ngeke kube namagama amaningi la khona kuthola ukuthi ethi umuntu ungibambe ngophondo kulawo magama lawo asuke esho ngabacula uqobo nabalandeli futhi bomculo mangabe bebethi hayi uSkipper Sengane kula kule ngoma ungibambe ngophondo mhlawumbe kuthini ukuphala kule nkulumo le. Hey wayithinta ke indaba enkulu ngiyajabula ngempela mawubuza lo mbuzo lo mhlawumbe ngizoke ngichaze lokho mhlawumbe bazokwazi ukuthi bakunderstand nabanye abakushoyo. Kunalento ekanje ukuthi ke ngizokwenzela isibonelo. Kuyenzeka ukuthi umculo uthola ukuthi uyacula uyalida uyabheka. Uthola ukuthi ama backing akhe awekho right awahlali kahle engomeni. So ngithi ke mina into engekho right izoqanyiswelani engomeni. Uthola ukuthi mhlawumbe umuntu uzocomplain athi mina ama backing ami awazwakali noma isinqi sami asizwakali. Into engekho right engekho perfect akufanele ukuthi kube yona egqamayo. Kufuna kugqame lokhu okumnandi engomeni. Angibambe umuntu ngophondo. Use-studio la uyamuzwa lo muntu ukuthi hey waze wabhimba nanga umuntu. Ngoba phela ngeke ungamuzwa thina nje mangabe umuntu ebhimba siyacabanga ukuthi hawu kodwa lo muntu orekodela umuntu yini inkinga yakhe ubethini uproducer wale ngoba naye afisa ukuthi ngithole even nombukele emakhaya ngesiqiniseko sokuthi uyafisa ukuthola ukuthi mangabe urekoda umuntu obhimba e-studio wena umnikazi we-studio uproducer uthini mfethu uzizwa kanjani? Ungakusho ngeke ngingabaze webafo ukuthi ke la akhona esikoleni yebo ngiyavuma kodwa umuntu mangabe mhlambe ukuthi uyageja la geja khona ngiye ngimbonise umuntu ngimtshela ukuthi mhlambe yazi unyukile la kade kumele wehle ngimbonise kukhona ke laba abangakhona ukuthi nje baboniseke nami ayikho ke namthi engigcine ngiyenze lapho kodwa nje akukho ukudlula ukuthi umuntu ngimlungise lokho asuke athi uyakwenza ukurong. Awushuthi umuntu obhimbayo mangabe nje hleke ukuboniseka wena umthathe nje obe njalo uquku ivoice yakhe umuntu uyamfaka sesiyalalela ingoma yakhe ebhimbe njalo. Isingasekho into engayenza sengizamile ngahluleka. Mfowethu ngiyethemba babukele emakhaya bazoyijabulela le video njengoba ke sila emakhonyeni ejozini kwaSkipper Sengane Music Production mawukuthi ufisa uzorecord i-hit song yakho uzokwazi ukuthi uzizelelana uzorecord. Mhlawumbe into ungathini kuba mfowethu abasafika endimeni abafisa ukuzorecorda la istudio sakho? Engingakusho kubantu abanesifiso sokuthi bazosebenza la ekhaya bangaqhubeka bafise futhi baze baphumelele ukuthi bafike la ngoba la ekhaya asikhethi bala muntu impatho yakho iyafana kunokuthi umdala omncane unana unalutho unezinto kuyafana nje wonke umuntu uphathwa ngendlela efanayo. Umuntu uyanakekela umsebenzi wakhe siphathana nje ngendlela efanele wonke umuntu usuka la ekhaya ajabulile ngoba kusuka ngisho abantu bakude basho ukuthi yazi ngijabulile indlela engiphathe ngayo yabona kuba kuhle nje wonke umuntu uyakhululeka. Sebenza ngokukhuleka siyahleka ngiyidelelela ke vele ke mina bayazi ngintalapi ngiyidelelela nje sisebenza ngamancoko kube mnandi masisebenza nje kwada sidobelana. Mfowethu sasemncane and bayabuka ababukele emakhaya mhlawumbe yini oyifisa ngelinye ilanga nje ubune studio sasemncane usafika ku-industry mhlawumbe yini oyifisayo ukuyibona mhlawumbe yenzeke e-studio sakhe eminyakeni emhlanje ezayo? Into engifisa kakhulu ukuthi umsebenzi wami ukhule uzofinyelela kubo bonke abantu emhlabeni kube namanye ama-artist asuka la ekhaya agcina saphumelele ngezandla zami. Yilokho nje engifisa kakhulu ukuthi umsebenzi wami ukhule kube nabantu abenziwe
izandla zami bagcine sebaphumelele ngomsebenzi engibenzele wona. Mfowethu, mhlawumbe iziphi ezinye ingqinamba enibhekana nazo mangabe ngiyayazi la isitulo sakho uyayishayela i-keyboard, uyayishayela u-bass guitar, uyamastara, wenza konke. Mhlawumbe iziphi ingqinamba obhekana nazo? Ukukhulu kakhulu ukuthi kwesinye isikhathi abaculi baye bahluphe ngokungasafuni ukukhokha ke. Ukuthola ukuthi umuntu kuzofika azofaka umsebenzi wakhe mhlawumbe ngaleyo deposit leyo bese engasakhokhi mhlawumbe omunye kuzokuphela ngisho unyaka wonke. Kuphela ngisho 2 years wonke umuntu agcine mhlawumbe angakhokhanga. Umuntu mayisebuya mhlawumbe sebuya ngoba lezi zinto zebelunga ama-computer ayafa la. Uthola ukuthi mhlawumbe sokulimele ama-data la umsebenzi wakho sokuthi awusekho usuyabuya uzofuna umsebenzi wakho sokumele uqale phansi nenze umsebenzi nani kade niwenzile ngenxa yephutha lakhe. Kodwa kubhlungu lokho bafowethu niyezwa lapha emakhaya ningama-artist recording ingoma bese niyayishiya la ama-computer ahambe bese yafa. So uzorecorda bese uzothatha ingoma yakho. Mfowethu elakho nje lokuvala abantu bangakuthola kanjani ey'nkundleni zokuxhumana abantu abafisa ukuzorekhoda bengakuxhuma kanjani? Umuntu onesifiso sokuxhumana nami noma futhi onesifiso sokubheka umsebenzi wami engiwenzayo ngangilandela lapha ku TikTok uSkipper Sengane noma ungathi SSMP Studio uzongithola ku YouTube uSkipper Sengane Music Production noma ungathi SSMP Studio futhi uzongithola ku Facebook ngo-SSMP Studio 1 la uzongithola khona. Enambeni nami ngitholakala kuyona izoba vele ibhaliwe la screen uzoyibona. Suka madoda bafowethu ngiyathemba niyaphela lapha emakhaya. Igama lami ngumsize aka Inkosi Ward. Noma ubuqhamuka le channel qinisekisa ucinzela usubscribe athola zonke izinto esipostayo kuyona ke le channel yethu. Bafowethu namhlanje ngiphethe insizwa engosithembisa sejozini ngumdlali wesiginci eshaya isiginci ngendlela emangalisayo. Kuyasijabulisa ukuthi kube khona abantu abasebancane njengaye abashaya isiginci ke ngale ndlela. Nizozwa yonke into kwakho nje qhubeka ubuke le video uzokwazi ukuthi ke uzitholele zonke izinto ezimnandi. Bafowethu ngikubingelele ngikwamukele kule channel yami ehamba phambili iReal Msize SATV. Mfethu ngibonga ithuba ngibingelele nababukeli lo khuluma ngesithembiso kwaMpontshane ejozini kwaPhawe nje khona la e-studio isikhathi esiningi baningi abaculi ngisebenza nabo. Mfowethu uyasho ukuthi baningi abaculi osebenza nabo. Mhlambe mina nje ngithandela abaculi ngithandela umculo kaMaskandi. Mangathi nje ngicela ungidonsele iqhawe elithile lapho ngakwazi ukuthi ungenzele lona fast nje ungidonsele lona fast. Ngalidonsa noma kanjani. Mfethu ayongidonsela ujive noma yipi lapho. Okay. Suka madoda mfowethu usuvele wazenzela nje nababukeli bayabona emakhaya ukuthi ke uphetheni. Into engingafisa ukuyithola ukuthi njengoba usasemncane kangaka umuntu odlala isiginci futhi uyasho ukuthi ujwayele ukudlala la ekhaya isiginci. Mhlambe iziphi ingqinamba obhekana nazo nezinto mhlambe eziyinkinga kule ndima le yokudlala iziginci ngoba uyaveza ukuthi udlala isiginci awucula ngithi? Ngicula impela. Udlala isiginci nje kuphela. Iziphi ingqinamba obhekana nazo kule ndima le yeziginci? Ngathini khona kuye kubenzima mhlawumbe ukuthi uma usebenza nje nabantu kuye kubenzima mhlawumbe kuyenzeka ukuthi kuthola umuntu uma usebenze naye azokuqhathanisa nomsebenzi womunye umuntu uthola mhlawumbe lo muntu udlala omunye ushuni nawe udlala omunye ushuni yabo bese ethi yena ke mhlawumbe umshayela ngendlela engafani neomunye yabo kube inkinga lokho ke mhlawumbe gcine sekungathi manje kunongaboni ngasolinye. Into enefana nalezo kuthiwa mhlawumbe uma seqhathanisa athi hayi umsebenzi kwabani wenza kakhulu umsebenzi wabani wenza kancane yabo. So eminyakeni ezayo 5 iziphi mhlawumbe izinto ofisa ukuyibona zenzeke empilweni yakho njengoba nje umdlali wesiginci futhi ube usasemncane? Ngathi mhlawumbe ngiyafisa ukuyibona mhlawumbe sengiphakama nami njengabanye abadlali beziginci abangaculi. Even nabo khona mhlawumbe sengihlangana nje nabo bonke abantu abaculayo laba abaphezulu njengamanje ngihlangane nabo ngiyafisa impela ukuyibona sengilapho. Mfowethu ngicela ungidlalele isiginci mina ngiyithandela umusic ngifuna ababukeli emakhaya bebona mangithi ngihleli nomdlali wesiginci wasejozini babebona kahle kahle adlala kuzoshinta mfowethu ayongincenzela into yakho noma yini kodwa nje silonga uzodlala into emnandi bebona ababukeli ukuthi mangithe ngithi ngiphethe usithembiso wasejozini odlala isiginci ngiphethe bani odlala uMaskandi mfowethu ake uvele wenze njalo. Hayi ngadlala kusikingi.
mfowethu kube ngiyakwazi ukucula ngabe sengivele ngagibela phezulu kwalesi siginci. Mfowethu manje inkinga ke angikwazi. Mfowethu into engifisa ukuyithola ukuthi njengoba udlala isiginci nje abantu bangabe bekudinga bazokuthola kanjani ngoba ngiyacabanga ukuthi baningi abantu abazobona le video abazofisa ukuthi ubadlalele isiginci. Mhlawumbe bazokuthola kanjani? Mfethu kulula kakhulu mina ngiyatholakala Facebook Sithembiso Sithembu Ontshana. Inamba mfowethu inamba ngiyazi sokhona ingane elinda inamba mfowethu lapha njengoba sihleli nje kule video bakhona abantu abalinda inamba mfowethu inamba. Hayi inamba ngiyatholakala nje ama-call WhatsApp noma yini 079 66 89 341 ila ngitholakala khona ke noma yini. Bafowethu ngiyethemba ukuthi nizwele umfowethu sasemncane usafike endimeni udlala isiginci. Ngiyathemba ukuthi baningi abantu abazobona le video nabaculi nje baningi abahlukahlukene. Bafowethu sesiyahamba ke thina umfowethu kade sinayo studio esidlalela umculo cishe nizobona amanye ama video sowaposta la kule channel yethu la khona idlala khona isiginci la khona senze khona ingoma njengoba sikulesi studio iskipha sengane music production. So mfowethu sesiyahamba njengamanje ngiyazi abaculi bahlezi bevalelisa mfowethu ngingathi abaculi abadlali beginci la kusengikuphambanisa wena udlala isiginci awuculi bafowethu ikhono lakhe ukudlala isiginci akaculi akaphoqi bafowethu ohleze edlalela isiginci nje besho nje ohleze edlala isiginci akaphoqi kumboneke seyongena e-studio seyocula ke uyazazi ukuthi ikhono lakhe lila ekudlaleni isiginci akaphoqi bafowethu. So sesiyavalisa mfethu amazwi nje okugcina ukuphetha lenkulumo yethu noma le interview encane sithe asibe nayo namhlanje. Ngibonga kakhulu mfethu engakusho nje ukuthi kubantu abasafisayo mhlawumbe ukuzovela noma kuthiwa isiphi studio noma kuthiwa mhlawumbe ikuphi noma yini ngiyatholakala mina angizenyezi nje ngalento engiyenzayo noma yini noma kuthiwa ngidinga ngiyatholakala ngafike ngisebenze nanoma nobani futhi nanoma unani nanoma kuthiwa mhlawumbe ucula nje ubone umculo mhlawumbe noma kuthiwa afro pop angigxile kumaskandi kakhulu ngigxile nje yonke indawo umculo odinga isiginci nje ngiyangena kona. Mfowethu usasemncane kodwa ngiyacabanga ukuthi ngenzeka ukhona umuntu ohlekisana naye umuntu othile wesifazane ngabe ukhona mfethu. Hayi kuloko ngicela nje ukuthi ngisho ukuthi ukhona. Okay. Hayi noma ungasashonga ukuthi ubani kodwa nje ukhona yena. Nizwele bafethu njengoba nibukela la ngiyethemba inamba yakhe njengoba niyithathile nje ningabe senicabanga ukuseyiceleni unaye umuntu wakhe bafethu. Ningayithathela mina ngisikile bafethu. Hayi ke qonile siyabonga kakhulu babukeli lapha emakhaya ngiyethemba ukuthi interview yethu niyithokozele. Siyabonga.